Yeah, funda nje ukuthi empilweni ungadlali ngento ewusizo empilweni yakho ngalesikhathi sewusizo. Ungadlali ngamandla abanye abantu uma bekhona befuna ukukusiza. Yazi nje, ngeke ngibuke isiphethu, isiphethu mesilapha phezulu entabeni singenhla, awusinaki, udlala ngaso ngoba sisaphuma amanzi. Sisho isiphethu, mase sishilo isiphethu vele siyoqhuma le enzansi, siqhume kamakhelwane wakho, futhi umakhelwane wakho lobu ungamfuni, lobu ungangeni khona. Unganaki wena, uyithethe sekuyisiphethe esisha, kanti akusona isiphethe esisha, yilesiya ogange ngaso, yilesa siphethe odlale ngaso, ukuthi sivale uvalekile lo yamthombo, amanzi ahamba ngaphansi, akweqa wena, hamba phansi kwakho, ayoquma kamakhelwane. Kunezinye izinto ezizokudlula, hayi ngoba zidlula kumele zidlule, zidlula ngoba udlale ngazo ngesikhathi zisakufanele, ngesikhathi zisafanele iphile kuwena.